Welcome to Ngo 2010 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, please click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada! This is Ngo 2010 Shop I channel. We are here at Orlando Stadium. Orlando Pirates 0, MC Alga 0. It's a CAF Champions League, my brother. How's it? Good and you. Good, thanks, man. Ngishango good and you. Igame uyibona kanjani mfethu? What do you see the game? Igame bemnandi bro ne. Yeah. Engaqala nje ukuthi ngibonga eqala ne. Aqale ngibonga ama supporters. Ama supporters athe noma engene egroundini kwenzakala le nto le friction ebiyenzeka between labantu nathi. Kwase kwenzeka ngendlela kwenzeka ama supporters bemela amosha izinto eziningi. Exactly. Kodwa awazanga amosha izinto eziningi. Athe makangena egroundini afika celebrate futhi. Uyabona? So leyo fight leyo thina besingalindeli fight. Just thina besilindele nje ukuthi kuphela sidlala igame isihlukane nazo. Njengoba senzile nje. Yabona ngibonga kakhulu. Ufuna ukudliwa ngithi that's the thing. Yeah, ngifuna ukudliwa ngisekhaya phela. Ngadliwa kanjani ngisekhaya? Exactly. Yebo lo nto le. So ngibonga nje i-fighting spirit kubadlali. Abadlali ngendlela abafighte ngayo. Yeah. Bakhombisa ukuthi bana le nto leya. Yokukhombisa ukuthi iCAF bayidinga ibuye ekhaya zofaka isitars esibili. Exactly. So ngicela ukuthi njengamanje singafocusa ku next game. Khona la ekhaya kuMalumo Gallant. Sikwazi ukuyaphi Nedbank. Sikwazi uqoqa singaqoqa mfowethu. Yabo sihlala sijabulile. Amabhakani ayahlala ejabulile kulamalanga. Now uyazi. Noma ubani. Yawa kakhulu mfethu ne. Thank you. Congratulations. That's all.